Siyaphuma-ke siyoshaya umgcagco esibayeni. Emva kwalokho sesiyahamba-ke sigibele emoteni siya kubo kwamkhwenyana wami. Cha lo muntu wakhala kuba ngengembeze kimi. Awuze nabendlovu. Abasekiseke nabendlovu namandla. Namabhulazi mina kwethu. Umakoti wakho uyahamba bamthathile. Yamhambisa kumanje. Wena utshela obafowenu ukuthi sihamba naye nangu. Kama uncama. Uyakwazi walile mntaka uyawugana kwenye indawo. Umphelezele kodwa ungamshiyi. Sihamba-ke kumanje. Kumanje siyaphuma la endlini. Siyalapha esibayeni. Ubaba wakho wena usewaliwe, waliwe wena. Kodwa umgade kodwa ungamali kakhulu. Yena bendlovu sihamba-ke, hamba ngokuhle. Awukho kubi, hamba ngokuhle. Kube nokuhle la. Sifuna ngembele. Ntombazana akhala thina ngumkaza. Yimbolo ofezile Nkosi yami yaxolisa. Umama wangibeletha. Thabana Rahlabisa sizohamba ke manje sivunule ebese ke siya ehholo ngokwemshado wesilungu ebese ke siyabuya ke kusuke kuba isigcawu emini sesibuya khona ehholo. Who will stand by me through the good times and bad times? She would always. Kade siyolanda umakoti le uMampungose, njengoba kubhiyozwa nje, niyazi ukuthi uMampungose lo uzongena la ekhaya njengoba vele senibili.